Alright, masithathe lithuba sikwamkela umbukeli weMikhulu Productions. Namhlanje ke silapha ePhilippi eWoodbury. Senze ama comes back. Sikunye noProphet Ndlovu. Waziwa kakhulu ke apha ku social media ngomabona kude. Ulapha ke Cape Town sakhe sive kuye kuba ngaba na njengoko elapha eKapa nje ithi into yakhe kutheni elapha eKapa. Tata masikubulise sikwamkele apha eCape Town. Ngiyabulisa ngithi molweni apha eCape Town ngiyabingelela umProphet uNdlovu umProphet wabantu bayangazi kakhulu abantu ku social media kakhulu enkundleni zokuxhumana umthandazi ngisuka eGoli ngilapha eCape Town endaweni yasePhilippi lapha engifike khona kodwa nje ngizosiza abantu ngizothandazela abantu bazothola ukuphila apha endaweni yaseCape Town. Yetata abantu bayathetha ngawe kambe apha ku social media ngakumbe pha ku TikTok kuthiwa uyabahlolela abantu. Yenze kanjani yonke lento le umuntu umchaze ne date umuntu olahlekileyo ukwazi umlocator? Yebo kunjalo msakazi angithi manje sisuka sisikholwa kunento okuthiwa ikukholwa esikholelwa kumoya ongcwele sikholelwa emthandazweni. So mawungabe umuntu engabe nenxaki it's my duty ukuthi lo muntu kufanele ngimsize kufanele ngithandaze ngizwe ukuthi umoya ongcwele uthi ngimsize kanjani nokholo lomuntu kwesinye isikhathi umoya ongcwele ubona ukuthi lo muntu ukholo lwakhe mhlawumbe luncinci uyaveza ukwenzela ukuthi akwazi ukuthi akhole bese siyathemba. Yebo into enithandayo ke ngeziprofeto zakho umuntu uye umxalele ingxaki yakhe and then umxalele nesisombululo. Akubikho lula ke ufumana abaprofeti abanjalo ngoba kudume kakhulu ba ngaba umuntu axalele ingxaki yakho but kube nzima ba ngaba ayisombulule. Ulapha eCape Town tata ithini into uzokwenza ntoni eKapa? Ngilapha eCape Town ngizosiza abantu ngizothandazela abantu baningi kakhulu abantu abakade bethi Prophet siyakucela ngapha ngaseKapa kwasekuvuma ngase ngiyathandaza mase ngithandazile kwasekuvuma ukuthi angihambele eCape Town ngizosiza nje abantu bonke abangifunayo labanye mhlamba abangangazi bazwile ukuthi abanye umProphet ukhona so abantu abahlangane baphelele nje bonke bazothola ukusizwa ngabe uyagula ngaba usebenzi unezingxaki sondela uzohlangana nomProphet. Abantu tata bazawuthi bagoduke sekuDisember ngoku abantu bazawuthi bagoduke kambe ufike kamandi ufuna uthini kubantu abagodukayo abaya ezilalini kambe unamakhwenkwe azathi oluka amanye sengenile? Ngeke ngachaza kwamanye ama video wami ukuthi abantu abaningi bazogoduka bayahamba baye emakhaya abanye bazoya mhlambe bayenza imisebenzi abanye baya ngasemalibeni emathuneni izinto ezifana lezo. That's why ngize before ukuthi ngizothandazela abantu ngabe uyahamba uhambe usutholile ugcobo wasothola nemthandazo kuzela ukuthi noma ngabe ufika lapha emakhaya zonke ithiyo zonke izinto ezikhona lapha yana zingakwazi ukuthi zisebenze kuwe. That's why ngikhona la. Uzaba lapha until when up in Cape Town? Ngikhona lana until Monday it's my last day then on Tuesday mangisuka la Cape Town yendaweni abathi kusequmbu Eastern Cape. Eastern Cape yes mangisuka la ngiyaphindela eGoli futhi. Sivile ke uba ngaba ngomgqibelo engathi kukhona umsebenzi omkhulu ozothi ube nawo kwesicala nje ukusicacisele ngawo. Okay yebo ngomgqibelo ukhona umsebenzi engizoba nawo yona le Saturday esiya kuyona la ngizobe ngigeza abantu la ngizobe ngithandazela khona abantu la ngizobe ngenza khona ama one on one. Ngishilo ngathi umuntu wonke ongasebenzi phatha iCV yakho phatha your documents whatever office ukuthi umProphet akuthandazele yona mawungabe udinga futhi ungeza nesibane sakho esimhlophe enzokubusisela sona ngizobe ngenza nje umsebenzi opheleleyo ngishilo nje ngathi abantu abasondele kuleyo nsebenzo engizobe ngiyenza. So odinga for more information ngizoyishare inamba yami lapho uzokhuluma nami ngimtshela ukuthi kwenziwa kanjani konke. Nguye ke uProphet Ndlovu lapha ke kwelela seKapa ezokhulula abantu ezothandazisa abantu. So ke ngomgqibelo ke unomsebenzi omkhulu azathi awenze uzobe uphikana netata? Ngizobe ngise Table Mountain kufisha nje ngase town yase Cape Town abaningi bayazi lapha lapha ngizobe ngikhona ngase Table Mountain. Utata ufumaneka kweziphi number?
inamba yami ithi 064 083 4881 064 083 4881 namba yami uyangifonela no WhatsApp khona kuleyo namba.